Sanibonani guys, igama Nqobile nginiphathela amazibela omkhokha ngomhla ka-25 September. Yo guys, kushubile laphaya enkantolo. uDifa benoNdlovu kade bephika ngemibuzo enzima ukuze phela kutholakala ukuthi ngampela ubani owabulala uSabelo. uDifa-ke bambuzile ukuthi ngabe uSiphamandla wazama nokulambula ngesikhathi kuba nempi lapha ethempelini. Uyasho uDifa ukuthi wazama uSiphamandla umkhulu wami, kodwa kwanhlanga zimuka nomoya. Impela saze sathi nathi asike simthathe simise endaweni ephephile phela ukuze angagcine ethola ukuchaphazeleka. Sebeyabuza-ke manje kuNdlovu bathi, Ndlovu, ngabe-ke wena ukhulekani? Ngampela unaso yini isandla salokho kwenzeka lapha ethempelini? Usiyasho-ke uNdlovu uthi, yeyi umkhulu wami, iyodwa into akwazi ukuyenza, wazi ukuphilisa abantu nje kuphela. Ongaboni? Umane nje amphendula ukuthi abone. Ngisho nogula ngekhanda menza ukuthi umqondo wakho usebenze, nolele embhedeni ongasakwazi nanokuvuka uyamvusa ame qinqo. Yilokho kuphela umkhulu wami akwazi ukukwenza. Siyambuza-ke futhi oyedwa wabo lapha enkantolo uthi, ngabe wena Ndlovu nesandla yini? Uvaze nje umsize umkhulu wakho ekutheni nje kube khona lolu dlame lolu kugcina sekulimala uSabelo. Uthi yabo lezi zandla zami lezi ziphakama nje uma zidumisa umthembu kuphela, aziphakamele okunye. Ngikaze nje ngiphakamisa isandla mina ngishaya umuntu. Sebeyadideka-ke manje enkantolo, abasazi ukuthi ngampela phakathi kwabo bobabili ubani oneqaba. Bamane bathi yabona kunje akuze yena ukhulekani naye uSiphamandla siqu sabo bezoyichazelela bona ukuthi ngampela kwenzakalani leyeze yagcina sekuphuma umphefumulo lapha ethempelini. Uhambile kuNdlovu guys, oyotshela ukhulekani ukuthi yeyi nadingakala lapha enkantolo. Uthe nje meyiqala leyo ndaba wathi ukhulekani, Ndlovu, kanti ufike wathini wena? Ngikutshelile nje ngathi mina manje ukhulume iqiniso kwehlisa umoya. Nginesiqiniseko ukuthi ufika waphaphalaza-ke lapha, yingakho sibizwa nathi. Usethi uNdlovu, yeyi wemkhulu wami, kunzima lapha, labantu bathengiwe, ofuna kwena yena uDifa noSiphamandla. Kuyaliwa lapha mkhulu wami. He, kuthe kusanjalo kwabe ngqongqoza umuntu emnyango, wathi ubanike loyo uzosiphazamisa sikhuluma indaba ecayi kanje. Wamane wathi ukhulekani, ngena. Bathe nje mebemngenisa lo muntu ongenayo, he guys, ngeni zemkhona kwangena lo mlisa. Nemkhumbula lo mlisa lo owayegula ngekhanda lapha ethempelini. Ukhulekani wafika-ke wazombeka induku lapha, wamkhulekela wagcina sephila ngomqondo. Yena-ke lo ongenile lapha endlini kakhulekani. Wathi uNdlovu, ufunani wena? Wamane wawangedolo wathi, awu wangisiza wena. Esho ukhulekani, ngisebumnyameni ngidwanguza ngingazi noma liyaphuma noma liyashona yini. Wathi uNdlovu, ukhuluma wena hlanya, ufunani vele? Wathi ehlisa umoya. Kusho ukhulekani, ndoda singakusiza ngani, ubuke kudangele kakhulu. Wathi imina owashaya uSabelo ngenduku. Khulekani wathi, ngabona kunosixokozelo nje, kunomsindo. Kamane ngabona ukuthi nami kumele ngilwe, kumele ngimsize nami. Ngangaqondanga ukumshaya futhi nami angazi ngangingenelwe yini, kodwa imina owashaya uSabelo. Hey, umane wathi nje ukhulekani, Mvelasi, wathwala izandla ekhanda. uNdlovu yena umane wakhipha amehlo wabheka odongweni uNosiphela, ngoba kade ebhizi ethi makuboshwe uSiphamandla, makuboshwe uDifa noSiphamandla, yibona abayimbangela yayo yonke lento. Manje mase bebona ukuthi umuntu owasiza ukhulekani lo oshaye wabulala uSabelo, into ezothiwani le? Guys, labhoboka kithumba, selibhobokile kithumba. Sisobona ukuthi-ke njengoba selibhobokile leli thumba, ngabe isiphetho sizothini? Khulekani uzovuma yini ukuthi lo muntu lo ahambe enkantolo yofakaza ukuthi uyena owabulala uSabelo, noma bazombombozela bethi nje thula uthi nya engathi awukho-ke wena manje? Simane nje siyekele yonke into lento le nje ibe sezandleni zomthetho kuphela, wena nje ungathi sobona-ke ngampela ukuthi ukhulekani uneqiniso yini noma cha. Uma neqiniso kuzomela amqhube lo mfana ahambe lapha enkantolo avumele yonke iqiniso ukuze uSiphamandla nje